ngibingelele kuwona wonke umuntu nakubona wonke umuntu ofinyelela nje esigabeni sokuthi abuke lolu hlelo lapha ekhaya kwindaba yeSipho TV. Lo okhulumayo-ke kusawuyena-ke uMkhulubonga otholakala phansi eLangaville Extension 4 enamba 3802 kaMakhosi Street, aphinde atholakale futhi e-Extension 2 eKwaThema ephase 1 e13372 Giyani Street and Corner Square. Kula ngitholakala khona-ke mina eGoli abangaphesheya kweprovince noma abangaphandle kweprovince, ngise-South Africa abangaphesheya kwezizwe. Magumama nomhlaba-ke lapha nginendaba lapha noma nginodaba ebengifisa ukudlulisela abantu nokuthi-ke siveze phela ebalazweni ukuthi cha, iy'nyanga zangempela zisakhona lapha obalazweni, ngesizathu esithi ubunyanga sebusuke bamosheka igama labo ngenxa yabantu esebayibona noma esebavele njengakuthi babonakale njengezinyanga bengezona. Ngizokuphinda lokhu ngikusho ukuthi inyanga iwumuntu onophawu, inyanga iwumuntu eyohlezi ngaso sonke isikhathi ingananto yokuthi ngakugqamisela ngayo. Inyanga akuwona umuntu ongathi mhlampe ngoba uzokunika ukuphila nokukhanya kube umuntu ozobe sekakubonisa into eyithinta kakhulu, into eziyingcebo nento kanjalo, mhlampe njengokuthi mhlampe uyakuflexela ngoba kuwumsebenzi lo oyimfihlo kulowo muntu lo okanjalo. Nangapha kuwubizo inyanga ebiziwe noma umuntu othi uyinyanga kusuke umuntu uvele obiziwe onophawu. Mangithi unophawu, lowo muntu uphawu lakho ukuthi unemfihlo ayaziyo ngokomhlaba, hhayi le azoyithwalela ngamane kube ukuthi uzoyifuya noma ngamane kube ukuthi leyo nto leyo uzokhuluma nayo njengonkulunkulu wakhe, njengomlimi wesikhwama noma umlimi wesiphiwo. Kodwa le nto kuyinto kanjalo, akubona ukuthi mhlambe ngaba into ebeyisebenzisa omkhulu, kuyenzeka kwesinye isikhathi kube ukuthi besebenzisa omkhulu bese-ke sibuya kuwena. Kodwa-ke imvamisa uma sekunjalo sekuzoba khona nezinye-ke phela iy'lwane ebengazona vele ezihambisana nosikhwama, uthi ukuthi mhlawumbe umkhulu naye wahamba wayoyilanda-ke mhlawumbe ukukhuphuka umsebenzi noma into ekanjalo. So lapha ekhaya-ke siyasebenza kakhulu ngawo umsebenzi wokulapha lona. Iminyaka miningi kakhulu abantu bayangazi iy'ndawo ey'hlukahlukene, kungekona-ke ukuthi mhlampe ngiyayiphakamisa, kodwa kukona-ke ukuthi imisebenzi yami iyohlezi ime ngeqiniso. Lapha kunensizwa-ke efikile lapha ekhaya ngayidalula isibongo ekethi yafika mhlampe yatholakala ukuthi mhlampe kunenkinga enayo, ukusho ukuthi lo muntu umuntu obefisa ukuphakama noma umuntu obefuna ukuthi mhlampe impilo yakhe ibe kangcono. Kodwa phela emandla lawa esiwabiza ngemali kuyinto mhlampe le engekho, ngoba ngesimo sempilo nangendlela-ke yokuthi uNkulunkulu izinto zakhe uyihlela ngendlela-ke engafani kuwona wonke umuntu. Sase sikwazi ukumsiza-ke sizokwazi ukuthi imkhandelele empande ezokwazi ukuthi imphilise yena ngale ndlela le ekufuze ukuthi imphilise ngayo. Lapha-ke sisimnika imfihlo kodwa kuzovela lokho futhi nalapho obalazweni kancane, hhayi konke, ngoba thina sivikela umsebenzi wobunyanga nalesi siphiwo kanye nokuthi-ke vele kuyohlezi kuyimfihlo umsebenzi wobunyanga. Ngisho bangazama kanjani, akekho umuntu ongahamba yofuna into yokuthi abe inyanga engeyona inyanga bese azoba inyanga. Ayenzeki leyo nto leyo, ngaso sonke isikhathi leyo nto izophilisa wena. Laba abanye uzobanika le nto wena owaziyo ukuthi yini, kodwa phela bona babe basethembeni lokuthi bayothola ukuphila kuwena. Kodwa-ke abantu baningi kakhulu, so ungagxili kakhulu ey'nyangeni zangaphandle nabantu abangenzi kahle ebantwini. Ngifuna ukuthi abantu bazi ukuthi indlala mina ngiyayizwisisa, kodwa angithi abantu abafike la ekhaya ukhale noma kungamele, ngoba into enjalo siyakwazi ukuyibona. Angeke udabule ikhehla leli engikhuluma ngalo ngithi lifike la ekhaya kuze silisize, ukuthi nako siyakwazi ukubona ukuthi cha ngempela lo muntu akanako. Siyakwazi ukuthi-ke lapho sikusize entweni kanjalo. Kodwa-ke phela akuwona wonke umuntu engizomsiza ngento yemfihlo. Yena ngimsiza ngento yemfihlo ngoba kunamandla vese engiwabonile kuyena ukuthi akhona esingawavusa ukuthi aphile. Abantu-ke sizongena lapha esigodlweni beyibone le nsizwa izikhulumela yona impela, kungabi ngathi lezi zinto yinto mhlampe yokukhandwa. Lapha lento ayilandile yinto ekhona yokuphila eyokukhanya, futhi lapha ngiyagunyaza ukuthi mawukuthi kukhona inkinga azohlangabezana nayo phambili, abuye futhi mhlawumbe afike ngisho nasemaphoyiseni, kube khona la ngibophisa khona noma kube khona la engicebeka khona
ngokuthi mhlampe le nto ayisayenzi ngale ndlela mina engithembise ngayo. Mina into engiyikhanda la ekhaya kohlezi kuyiqiniso, kwalona iqiniso la ekhaya liwufakazi. Maguma amanomhlaba kusukela eMpumalanga, eNtshonalanga, eNingizimu naseNyakatho. Mina ngundaba ezitha ngesithuli sikandaba, ngumageba, ngumntwana. Angithi vele ngubhungane kansele, nguzikode, ngugoba izembe, ngumashiya mahla, umafuza alifulele. Ngizembe lezulu mina eladabula amafela ahlaba kwelambamba, kwahlangana umhlaba wonke wazemazema, kwafakaza umfana omncane enhliziyo ibovu, wathiwa umfana uzacela umzimba okhala amathambo. Mina ngingudlugudluke into egudluza into encane endleleni, isikhathi sokudlala into enganayo. Iqiniso ilele ngilibeke phambili ngaso sonke isikhathi. Abantu bayobona-ke uma sesingena sijula lapha ohlelweni lolu esilibhekile namhlanje. Kodwa ngithi inkosi ithelela abantu umusa, abaphile kakhulu, abafisa ukufika la ekhaya bathole ukuphila bazokuthola, abafisa ukuthi bethole ukusizakala la ekhaya bezokuthola ngaso sonke isikhathi. Umkhulu akuyena umuntu oyitshenayo futhi akuyena umuntu oyiphakamisayo ngaso sonke isikhathi, ngenxa yokuthi umuntu oyinyanga uyohlezi enalo usizi labantu. Kodwa usizi ongali-acta nosizi olusenhliziyweni alifani. Le nto izokhuluma nemizwa yakho ngaso sonke isikhathi wena uwumuntu usuke ufikile enyangeni, ukuthi lapho ufike endaweni ekahle noma ufike endaweni ekuyona. Kodwa ngalawo mazwi ukuthi abantu abafune ukuphila kodwa bangajahi izinto ey'ngaphambili, babheke nje kakhulu iy'mpilo zabo ukuthi yini edingakalayo ukuze umuntu aye phambili. Angithi mina umuntu angathwali, angithi mina umuntu angafuni into okuphakama. Ifune nawe uyifuna, kodwa phela ngoba usazi isimo sempilo yakho and uwazi ukuthi lokho kudinga ngoba ukudinga, hayi ngoba ukudinga ngoba uzodlala ngakho. Ngoba ekugcineni kuyoba ngathi mina inyanga angisebenzi, kanti into yala ekhaya iyenziwa ngendlela le esuke utshelwe ngayo la ekhaya. Impela-ke Maguma amanomhlaba kunomfundi engithanda ukumbonga onguSizwe wakwaMahlangu, owafika lapha noBhodoza wakwaMahlangu kanye noSokhele wakwaMnqobi. Abafika lapha abafana basuka phansi eKZN esigodini engingasidalula. Bathi amagama ngiwadalule ngoba bebone imisebenzi emihle. Ngiyathanda ukubonga nginena kakhulu bafowethu ukuthi nibuye ngeqiniso lapha ekhaya. Kunezinto ezinhle engike ngayithola nezinto ezijabulisa umoya njengomuntu nami usakhula emsebenzini wobunyanga ukuthi cha, nawe njengenyanga siyabona ukuthi ukhona uyaliphila isizwe lakababa njengoba nawe uthunyelwe. Ngiyajabula kakhulu uma khona kuba khona abantu ababuyayo bezolikhuluma iqiniso ngaso sonke isikhathi, ebese basho ukuthi futhi mhlawumbe bafuna ukuthi sikhulume ngabo, ngoba phela nabo kuzoba ufakazi kwabanye abafuna ukudinga ukukhuthala phezu kwesimo sempilo. Ngiyabonga kakhulu bafowethu kule senzo esihle ningenzele sona. Ngithi uNkulunkulu anandisele lapho enithathe khona futhi anithelele umusa. Impela siyabuleka bemakhetha amadala, siyabuleka impela makhetha amadala, siyabuleka mina amadala amnyama. Ezinyatheleni zami nasemabusheni ami nasezibhambekweni zami nomndeni wami impala, ngakhuleka kuwe-ke dlozi lami, ngabubula-ke lamathonga, ngibheka izembatho zomgonyama nokukhazimula-ke kwedlozi entendeni yesandla sami, ngangithwele ithemba nempumelelo. Thonga lami-ke kumnyama ngikhanyiseleni, thonga lami kumnyama ngikhanyiseleni. Bangibuka bathize bangehlulela banomhlaba kabaqondi thonga. Izalo kababa-ke iphumelela sakuhlehla, emvu yasindwa dlozi lami kanti nikuphi na? Dlozi lami kanti nikuphi na? Ngisisa impepho noma izinto sesibheda, ngayisusa noma sebehleka sakusondela emadlebeni ami. Bahleka kakhulu kusakungikhumbuza ukubheda kwezinto. Ngisisa impepho ngethemba kangcono uma ivutha kakhulu, ivutha sakungizwa kubuye nethemba lokuthi ngenye imini sojabula kwethu.
ngenye imini sojabula wethu. Ngikhale kakhulu-ke thonga lami, ngakhala salusisi, ngakhala kwavunga mazingonyama, kwananela ohlathi nkulu usizi lwenhlupheko lungikhungethe, ngakhala sakubuya kwathemba kwaya kwayokhala esizibulweni somuntu wesifazane olahlekelwe yithemba. Thonga lami buyisa ithemba. Khuleka kinike nina amathonga amakhulu, ngikhuleka kinike nina bomthiyo sentikazi ogubhile amagwala, omanye osonda bomkhulu ngoba nongenamali uyenele entendeni esandla senu. Obaba magwaza gedegede lakhela iy'ntaba zasenhlazatshe, kwase kwaphuma abafazi bengabhincile, bathi ngaba lo ketekete lenzani na? Khibiza nina-ke amakhosi, ngiyanibuza ukuthi nina-ke nathula thonga lami konakala kulo muzi, abantwana bensizwa yenu impumelelo yabo yahlehlele emvani khona na? Nithula nithini mathonga amakhulu? Ngikhuleka kinike, khinibiza njalo ngibubule esizibulweni senu, khinibiza ukuthi niphenduleke nina. Ngikhuleka kini mathonga amakhulu, ngikhuleka kini. Phendula-ke thonga lami, ngikhuleka kini-ke bomthiyo sontshikazi, nina bagumbi lamagwala bobaba magwaza gedegede lakhela iy'ntaba zasenhlazatshe, kwase kwaphuma abafazi bengabhincile. Phendulani-ke thonga lami, thonga lami phendulani, ngikhuleka kini-ke ezinyanya zakwethu. Kopedeni sami nikhona na? Sanibonani bakwethu. Ngibingelela amagumamane omhlaba izizwe zonke. Ngisithi liyaphila lapho likhona abantu. Nami ngeke ngizidalule igama nje. Ngilapha kwaMkhulu Bonga, eLangaville Extension 4. Nami ngilana nje ngifikiswa zinkinga zokuphila. Ngingamazi nje umkhulu. Njalo nami bengazi ukuthi ngizothola umuntu ofana naye. Ngoba ngilana nje nami sengihambe ngahamba. Ngoba nje ziningi indawo nami engiphuma kizo ngizama ukuthi impilo ibe ngcono, kodwa-ke ngingakutholi engudingayo. Ngingakutholi impela, ngingawuboni lo mehluko oba khona, njalo kusuke kube ukuthi mhlawumbe ngikhiphe nemali. Kodwa-ke ngithe sengidiwana naye ubonga lapho uMkhulu Bonga. Wangidirector ukuthi ngifike kule ndawo, ngafika-ke la ekhaya. Hayi nami wangizwa nje ukukhala kwami, le nkinga zami enginazo, kanti vele nawe uyalibona. Nami ngingathi uyalibona. Kodwa-ke wangisiza kumkhulu, ngingazange ngamnika nje into ekhona engithi ngimnike yona esandleni sakhe. Uzwe nje ngendlela naye abone ngakhona ukuhlupheka kwami, la ngendlela izinto ezenzakala ngakhona. Ngoba nje ngingumuntu ongasenalutho, nami seyindoda nje ngihlela esidlule i-40. Kodwa-ke ngokuphila ngiyasebenza, ngisebenza ngemoto-ke mina. Njengoba nje umkhulu ekhanda abantu, mina ngikhanda imoto. Lo msebenzi wami engiwenzayo. Nami sengifika la kumkhulu wathi hayi ndoda, ngizokuphakamisa. Ngoba nje kunjena, uma uphila uyindoda owazi umsebenzi, uthola usungasazi nokuthi ugcine wena empilweni. Ungazi ukuthi usuyakwenze njani. Sekudinga-ke bona abalaphi bendabuko, kodwa nabo abafani. Impela ngoba usuke ungazi ukuthi manje uzomthola kanjani umuntu ozokusiza. Hayi uma usaphila ithemba kufuneka liphele. Uzame nawe ngoba vele basidla imali abantu. Impumelelo ungayitholi. Kodwa nanku sengifikela kwakuBonga, uMkhulu Bonga. Hayi wanginikeza lokho anginikeza khona, nami ngoba lingibona ngiphethe kanje ukuthi ngiphakame emsebenzini wami. Fane naye nami. Ngingaze ngakhala kanti ukhona. Amen. Sengizabuya-ke la ekhaya ngokwenzakala kwezinto. Buya futhi Bonga. Nami ngikhanda zona imoto ngila ngaseJohannesburg. Loba mhlawumbe imoto engaphandle anginankinga lokho umlando umuntu. Nazo inombolo zefoni, ngizanikeza nje inombolo zefoni. Ngibhese kakhulu la eJohannesburg. Ngikhanda zona imoto ngumakheniki mina, ngikhanda indaba zentambo mhlawumbe hayi cha. Ngikhanda nje indaba kamakheniki, engine into eningi ayizwe engizenzayo. Hayi indaba yentambo. Nami ngithe ngizophakama kuba uMkhulu Bonga ngoba impilo iyaphoqa.
Usuke ungazi impela kodwa-ke thina sabantu abamnyama njalo ba akukho okunye sizokwenza Ba. silandele lokhu kuzosenza lathi siphakame sibonakale njengabanye abantwana. Kunzima impela uma ungakamtholi umuntu ozokusiza ba kodwa nami ngifike lana ngilele la ekhaya ba nami ngithe ngifikayo ngizwa ngathi ngiyasaba mpela ukuthi ba kanjani la ekhaya. Hayi ngilele nje akukho nokukodwa ngingathi mhlawumbe kukhona engibonile into engiyidingayo impilo kubonakala abanye into ngubaba babe phela impela ngabe ngubaba lo sweet awuboneka kahla la lo sweet bantu so nami ngizama khona ukuthi umsebenzi wami ubonakale awuboneka kahla la ungakhali kanti nginezandla nginenyawo kumphelele ngibele ngiyakhala ngika ngisukume mangibona ukuxakile ukudinga ukuthi kanti ukuhamba kanjani into evalile njengoba ngibona nje nami nje abantu bathi bangizama bangenzele lokhu nalokhu bathi bangenzela ngasedlozini. Hawu madoda ngingasazi ukuthi kanti leli dlozi likhona noma cha. Hayi umkhulu ubonga naye ubonile ngandlela ekubone ngayo wahlanganisa la ngendlela ahlanganise ngakhona ukuthi sixhumane-ke manje yokhathi isipanela ngathi ngalinikeza nje iy'nambolo zami zefoni ukubana mhlawumbe ofuna ukungiza ukuthi ngisebenza kanjani. Inamba yami ithi 0774 337 354 0774 337 354 ngitholakala khona la eJohannesburg kodwa-ke ngiyafonelwa-ke mina WhatsApp anginayo WhatsApp ngiyafonelwa nje straight hayi ngathanda ukubonga-ke bandla lakithi nongabe exakekile kayeke ucabange hlehle sukuma uzame ngoba ukwazi okuyikho nje ucabanga ngomqondo uhleli la sukuma impela nawe ubone ukuthi kuhamba kanjani empilweni ngoba ngingakhona ukuthi siphile singaceli umuntu aphile ezisebenzela azenzele lokhu akufunayo empilweni. Nami ngilande lokho engilandile kumkhulu ubonga la wanginika le mgomo ngiyidalule bodwa nami akukho engingakwenza phela ngixakekile njalo ngixakekiswe yibona futhi abantu uyayibona inkinga esuke ibe khona niyo le thina sodwa nje ngoba akekho umuntu wazalela ukuhlupheka kehla la hayi akekho kodwa abantu nje la ngomona bekubona ukuthi hayi unaso isiphiwo naso kehla la asuke-ke bakuphazamisa awuboneki noJengu bachitha abaze bachithe ndawasani kwazona iy'ngane ungaziboni la ibaleni kehla la bona abantu usuyaqala ukusukuma-ke ngokuyindoda ukuthi hawu madoda kwamosheka konke ngisho nemoto ebihamba isekho Nkosi yami hawu angeke ngihlale hayi ngiyabonga nje nami ithuba leli ngitholile lokufika kulona leli khaya kehla la ngiyabonga lokho impela thank you cha sithokoze nathi impela kehla lami sithokoze kakhulu kona wonke umuntu ofinyelela nje esigabeni sokuthi abuke lolu hlelo lalapha ekhaya cha nokho-ke nathi sizama ukuthi siveze lapho balazweni ukuthi iqiniso lisakhona kubantu abafana nami namanye-ke amakhehle engiwaziyo ngempela ukuthi imisebenzi awuyenza ngokweqiniso nami kulapho engibheke khona ukuthi cha ngiyafisa ukuthi ngikhule ngifane nabo ey'nyathelweni nasekugcineni iqiniso phezu kwabantu. Ngiyathanda-ke kakhulu nokuthi ngibonge abantu asebafikile lapha ekhaya ngalo lolu hlelo especially ukuze bathole usizo. Hhayi-ke mina angisebenzeli emafamu, mina angisebenzeli-ke mhlampe endaweni le engekho. Mina ngisebenzela ekhaya emzini wami noma emzini kababa. Izigodlo zihlukahlukene lapha kulapha khona esiphathinjulo khona kuphela. Abantu-ke abafisa ukuthola into zokuphila la ekhaya siyabanika abantu baphilelwe abantu bakhanyelwe ngako konke abakudingayo. Ngalawo mazwi inombolo zalensizwa zizovela ke lapha escreenini. Kuwo wonke umuntu othi unenkinga yemoto nakuwo wonke umuntu othi udinga usizo lokuthi alungiselwe imoto ebengade bekadimile ekhaya noma mhlambe efisa ukuthi ilimele imoto noma mhlambe khona la ilimele khona imoto bese efisa ukuthi yena ethole usizo ngalokho ngoba usudlalwe umakhenikhi kunensizwa mina lapha engufakazi kuyona nami ngibonile imisebenzi yayo
ngabona nabantu futhi ngoba kuthe kwathi mhlambe ngalesikhathi lapha kwafona umama kuyena washo ukuthi cha uyabonga kakhulu ngomsebenzi omuhla wenzile kuquantum lakhe ngoba manje alisanawo luyamsindo bekade linawo futhi ke manje selihamba kahle ngoba ecaleni belihamba lihluphe emva kweviki njalo emva kweviki noma emva kwamaviki amabili kodwa manje sekuyinto eqondile. Abantu ke bazoshayela ingcingo lapha kuyena ubaba uma bedinga usizo ngokwezimo zeimoto bese lapha ubaba uyakwazi ukuthi atravel futhi afike kuwena na ukuthi wena ungaphandle mhlambe use Eastern Cape ukoGoli noma mhlambe ngoba yena useGoli mhlambe koMpumalanga kweLimpopo endaweni ekanjani na ukuthi iprovince yakhe ngaphandle usuzomchazela ke wona ukuthi usungaphandle bese uzobe usuyamthumela ke imali ukuthi akwazi ukufika kuwena bese le eyokwazi ukuthi phela ekhanda umsebenzi usuzomkhokhela masikhanda umsebenzi. Impela ke magumamana omhlaba abantu inkosi ibathelela umusa abadinga usizo la ekhaya bayashaya ingcingo lapha ku 0670135577 abantu ke bayalazi udaba lapha ekhaya abantu ngicela balakhe basubscribe baphinde baklike i-notification bell ukuze nakusasa sizokwazi ukuthi masikhiphe lapha ama content amasha noma ivideo entsha abantu bakwazi ukunotifyeka ngegama lika Veli Nqangi umdala wezulu omhlaba ngithi abantu abaphile inkosi ithela umusa amen.